Zibe mthumeni ngesikhathi kufuneka impendulo kumcineka ngey'ndishi ey'dlalwe nyakenye. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje ubingelela yini Mathanda Gqoba Ntombi zomqomela amehla kabanye baqomela imali thibukazi. Usuku lakho lokuqala la mntwana sekhaya ngicela ukuthi wenze kulungile press subscribe button ushare uphinde ucomment ukhuluna konke uma subscribe like imali kuhamba so senze sibe wena oqala uthola notification mase kufakele video yami phambili. Lo nto esho ukuthi uyalike khona ke ama notification ezoza nge-tray one. Ngani zakwethu umgibe wefebe ubuze umbuzo lapha ke oshiya abantu abaningi benemibuzo ngempela futhi bengenayo impendulo. Kwathiwa Mcineka phendula mase kuyilesi sikhathi ngempela ukuthi indishi sezashonaphi nojalo uzokhumbula ukuthi eminyakeni edlule emibili noma owodwa kuye kwadlalwa indishi kwavimbanisa indishi la bekhipha khona o500,000 no 1.5 million lapho khona ke ebekusuke kuhanjelwa imicimbi kudlalwa indishi abedlalwa abanye bosaziwayo kanye nezinye nje zeyigwili. Kanti ke umgibe wefebe ube sebuza ukuthi ngempela isiyashonaphi ngaphandle kumusha isikhathi kamntana sekhaya ngiyase ujaha ivideo kuyizwela ngoba mina wazi ukuthi ngiqamba amanga bambana ivideo ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike na ivideo. Ninjani niyaphila? Hayi ngishaya ikhofi bafana bami la phezulu egoli bafana. Ngafika emntubatuwa bafana bakithi komnyomosi lapha kwaSomkhele. Bathi hayi futhi sicela ukubuza singakwenzela ikhofi noma itiya. Ngathi hayi bengicela ikhofi. Bangathi ngiyadonsa le nto manje inkwamkwami. Bawangasiyi Frisco yilokho okuthiwa i-recovery. Abantu basebantu batoba i-Frisco nana recovery akuwona amakhofi lawo. Lo nto lezo kufakwa nje isipune esodwa kusiyame esodwa kusiyamshembe bakithi. uNkulunkulu ochathayo. Bafaka nje isipune esodwa uyazi isipune esodwa sekhofi. Ukuthi linuke nje phela ikhofi. Lokho kunye abakufakela ngasi ukuthi but izasi zithi bafaka into about 25% to 30% abakufake phakathi kulesipoqoqo sakhona leso. Kodwa ke angikho lapho abantu basengaze nilwe nami. Bengibuza ukuthi bafethu wathi since we NIU yaqala nje ibhoka abantu nje ngohlamvu. Indishi angisayiboni. Indishi sazenza 500,000, 1 million, 1.5 million. Sazaphela laphi indishi bafethu? Ngicela ukubuza bafethu zaphela laphi indishi? Chazani Mcineka chazani. Okay? Chazani. Khathethi chazani bafethu. Nina phela abaholi beindishi. No ngizomthoni chazani bafethu. Ziphi indishi? Bafafa chazani. Ziphi indishi? Nisamile nani? Noma nisabo ukugohlozwa.